أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تزر وازرة وزر أخرى وإن تدع مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربى. Icela Allah angivikele kusathane ongathanda. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Allah ukhuluma indaba eyisimanga. Allah uprova amaKristu wrong. AmaKristu la athi uJesu wafela izono zabo. Kule verse le Allah ubaprova wrong uthi ninamanga amaKristu. Hakuna Jesu wafela izono zenu la. Umuntu nomuntu uyofela izono zakhe. Wala taziru waziratu wizra ukhra. Allahu akbar. Futhi akukho mphefumulo oyothwala umthwalo womunye. Allahu akbar. Then Allah yaqhubeka. Wa in tad'u muthqalatun ila himliha. Allahu akbar. Uma omunye esindwa umthwalo angeke abize omunye ukuthi amthwalele. Allahu akbar. La yuhmal minhu shay. Allahu akbar. Umthwalo wakhe akukho lutho oluzothwalelwa. Akuthwalelwana. Subhanallah. Walau kana dha qurba, even if kuyisihlobo sakho. Akekho yovuma ukuthwalela omunye umthwalo wakhe. So laba bathi uJesu wafela izono zabo, niyadlala ninamanga. NeBhayibheli futhi liyayisho lento le eshiwo yiQuran. Ngizonivulela khona manje eBhayibhelini. Khulekani. Subhanallah. Then Allah uthini? إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا الصلاة. الله أكبر. Ngempela kuxwayiswa nje labo abayisabayo inkosi yabo. Allah uthi Muslims, this is your warning also. Nina ensaba Allah is your warning as well. Esithe futhi bagcine imithandazo. In secret. You fear Allah even when you are in secret. Subhanallah. Fear Allah wherever you are. Noma ngabe kuphi. Allah uthi lo mlayezo nawe ungowakho. Subhanallah. Then Allah uthini? وَمَنْ تَزَكَّى فَإِنَّمَا يَتَزَكَّى لِنَفْسِهِ. Lo muntu loyo owenza lokho uzihlanza yena. Uzisiza yena, usiza umphefumulo wakhe. Uzihlambulula yena. Kuhlambululeka yena akasiza omunye umuntu. Umuntu owenza kahle, ojabulisa umdalo wakhe ngaso sonke isikhathi. Allahu akbar. Wa ila Allahi al-masir. Allahu akbar. Futhi ku Allah ukuza kokugcina la siyophelela khona, siyophelela kuAllah subhanahu wa ta'ala. Sithanda singathandi, simkhonza singafuni ukumkhonza. Allahu akbar. Lalela ku Allah ukuthi ukuhlukanisela kanjani. Wama yastawi al-a'ma wal-basir. Allahu akbar. Impumputhe ayifani nomuntu obonayo. Allah uyakuhlukanisela ke manje. Impumputhe ayifani nomuntu obonayo. Allahu akbar. Wala dhulumati wala nur. Allahu akbar. Kanye nobumnyama nokukhanya akufani. Ayike kuze kufane.
Allah uyakuhlukanisela ke manje ukuthi mawenze kahle wenze kahle, mawungenzanga kahle awenzanga kahle. Subhanallah. Wala dhillu wala alharur. Subhanallah. Ngisho nethunzi nokushisa angeke kuze kufane. Subhanallah. Wama yastawi al-ahya'u wal amwat. Subhanallah. Ngisho nabaphilayo angeke bafane nabafileyo. Yezo Allah uhlukanisela kamnandi kanjani. Subhanallah. Ngempela subhanallah, inna Allah yusmi'u man yasha. Allah subhanahu wa ta'ala wenza loyo amthandayo ezwe. Allahu akbar. Wama anta bimusma'i man fil qubur. Allahu akbar. Awukwazi ukwenza bezwe labo abasemangcwabeni. Laba semathuneni angeke uzubenze ukuthi bezwe noma usuthanda. Allahu akbar. Alela kuzwilo Allah ukuhlukanisela kanjani. Ake ngene eBhayibhelini sibona ukuthi lithini lona. Subhanallah. Incwadi yeSambulo 20. Allahu akbar. Ivesi u12. Isambulo 20 verse 12. Ngabona abafileyo abakhulu nabancane bemi phambi kwesihlalo sobukhosi. Izincwadi zavulwa, nenye incwadi yavulwa ngeyokuphila, nabafileyo bahlulelwa ngalokho okulotshiwe encwadini njengokwemisebenzi yabo. 13. Nolwandle lwakhipha abafileyo ababekulo, nokufa neHadesi kwakhipha abafileyo ababekukho, bahlulelwa yilowo nalowo njengokwemisebenzi yakhe. Akekho wafela izono zomunye. Lowo naloyo ngokwemisebenzi yakhe. Vula amehlo ke mKristu. Kanti wena ufunda liphi iBhayibheli? Ekela kulokuqamba amanga. Wenza ukubola, wenza zonke lezi zinto lezi ezirong enizenzayo. Bese nithi umuntu ozothwala lawo macala uJesu. Niyazikhohlisa. Ayikho leyo nto leyo. Umuntu nomuntu uyothwala amacala akhe, uyokuhlulelwa ngokwemisebenzi yakhe. Wa akhir dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.